Alright ma. So right kanjani Zekhethelo uNkunzi anyenza nje? Uphezulu naye. Azangikholwa. Angikholwa ukuthi uNkunzi uyangiphinda futhi. Ngiyenza nje. Asikisi mama nje. Uzoyenza njani? Elumshiye lo muntu ma. Udeserve impilo engcono. Hayi manje. Yazi ukuthi uNkunzi akahloniphi umuntu wesifazane. uNkunzi uthatha umuntu wesifazane njenge-asset nje. Noma ekutshela nje ukuthi uyakuthanda. Mazekethela ngeke ngikubuze ngani yami. Ngoba uthi angimshiye nje uNkunzi ubucanga ukuthi ngenze njani. Emva kwalokho ngenze njani? Ngibuyele mhlawumbe edayisela umzimba wami. Uzoyenza ukuze ngikwazi ukuthola irent. Ukuze ngikwazi ukuthola ukudla ufuna ngenze njalo? Ngiyaxolisa mama. Ngizama ukuthi uzoyenza iplan. Iplan ngizolenza kanjani? Uyazi Zekhethelo ngisanda kuzama ukuthi ngiphile ngaphandle kwaNkunzi ngicishe ngafa. Bufuna mhlawumbe ngibuyele kuloko? Cha. Yekela ke. Ngisize uyeke lento. Bengithi nje Ngiyekele Zekhethelo. Mina ngizoyithola indlela okwenza lento lo uthi ngisebenzele kumnyama kubomvu.